Ngiyathemba ukuthi uyazi ngiyakuthanda. And into eyenza ukuthi uhamba ngiyazi. So lokho kusho la ngiyakuqala manje. Njengoba sengichazile ukuthi yini eyangibalekisa kuwena ukuthi ngakubuza ngoma wengane yakho waphika. Kanti uma ingane yakho wasengifaka isichitho into angikubuza ngoma wengane yakho. Ngiyanibingelela nakho babukeli be-Black Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi i-Love Back. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So njengoba ubhuti wami engivakashelile, ngiyachaza kona lokho ukuthi shuthi khona lentokazi esa-special kakhulu enhlizweni yayo and afisayo ukuthi baphinde bahlanganise uthando labo futhi. Kodwa ke soke sibone ukuthi kuzohamba kanjani. Sabona kanjani? Yebo sisi njani? Ngiyaphila wena? Eish, ngiyazameka. Ubhuti wakho Sibonga? Usihle Mkhwanazi. Sihle Mkhwanazi. Yes. Lithini igama lakho lomtsizwa? Aligodliwe. Ugodliwe? Ligodliwe. Oh, ligodliwe. Aligodliwe. Yini lasebholeni noma lasekhaya? Elasekhaya. Oh, okay. Uke wadlala ibhola? Yeah, kakhulu. Oh, all right. So ngicela ungitshele la niqala ukuhlangana khona nalomuntu lo ofuna ubuyelana naye. uNosipho sahlangana naye ePinetown. Pinetown? Yeah, ePinetown. Because vele ngihlala ngala ePinetown. Oh. Ukuhlangana kwami naye sahlangana eYitolo. Yeah, wayiyoshopa. So ngabuka umuntu ngamthanda. Okay. Yeah, so salo sifonelana ke sagcine ke sikwazile ukuthi sibe ndawonye sithandana. Okay, imuphi lo nyaka lo? 2 years back. Okay. So mawumbona lo sisi, mhlawumbe ubona usisi nje ufuna ukuphilela nje naye empilweni o ubona nje umuntu ongabe umakoti wakho kusasa? Ngabona ikusasa again, umuntu engakwazi nje ukuthi ngiphile naye. Umuntu kanjani? Injani personality yakhe? Right. Unesiphongo senkani. Noma uyayithulela nje mhlawumbe ulungile noma uyepepereza noma ubhabli, umuntu onjani nje? Umuntu uma ubona uthando ke naye, ubona uthando nje awukwazi ukumcabangela kuphi. So ngabuka kuumuntu right, so sathe sisondelene futhi hayi ya. Right. Manje niqhathwa yiniki? Yini le esiyinkinga ke yadala ukuthi nize nikhethe ukuhlukana? Kahle hle asikaze sahlukana, kodwa ke ngokwezenzo ngiyabona ukuthi hayi sekukhona okungahambi kahle. Okay. So kusho ukuthi asikho isidingo sokuthi ngithi mina siyathandana kodwa ngibe ngibona ukuthi akusahambi kahle. So ngadecide ukuthi ngibhalele la Black Life ukuthi bekwazi ukungisiza bengixhumanise naye ngoba hayi angisamtholi kwabona. Oh, yena oqhelile? Yeah. Yena oqhelile. Mhlawumbe mawukhumbula nje kahle kokugcina kade nindawonye, mhlawumbe naxatshaniswa yini? Angengikwazi ukumkhulumela. Kodwa khona emathandweni kukuba khona lokho siphinde sibe right, but okwamenza ukuthi nje ngakwazi ukuthi angifonele noma mina mangamfonela angaphendula ama calls angazi. Okay. So mawuthi se naqhelelana nahlangana emva kweminyaka emibili kusuka manje ngisho. Yeah. Nase niqhelelana nini? Senesikhathi singanani ningekho ndawonye? Iwona lo nyaka because umuntu engimthandayo so iwona lo nyaka January. January. Okay. So angazi noma mhlambe ngenze ukuthi move on noma ucabangani? Lokho ngicabanga kodwa kuyafika kodwa angicabanga ngoba manje kuzongifikisela inhliziyo ebuhlungu. Wena bungaka bamba kwezinye indawo? Njengomuntu wesilisa nje phela uyabamba amatoho. Yes. So njengoba uthi ububamba akukho la inhliziyo yakho iyahlala khona, wena ufuna lo muntu wakho umfunayo wena? Yeah, ngoba uyena ngibona ukumuntu ongakwazi ukuthi nje umuntu esesithandanayo leso sikhathi ongakwazi ukuthi avuse ikhaya. If athi ke mina angifuni vele, angisafuni ukuba nawe. Sekungahluka lapho. Sizophinda umlandelele futhi umncenge ngoba ngiyamthanda. Okay. Uthi ngivele ngimlande ngoba ukhona uvumile ukufika. Yeah, ingangijabulisa lokho. Okay, asana.
Siphinde sinamukele futhi babukeli be-Black Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi i-Love Back. So sisivumile usasijoyine and ngiyathemba ukuthi mhlambe sizowina, mhlambe futhi ngesiwina asazi kodwa ithemba lami lithe ekuthenini kungenzeka siwine. So-ke asasibone sizohamba kanjani. Sibona kanjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngihlelo mama. Mambama. Oh, okay, utheneze. Buya kuphi? Amaphumulo. Namanje uhlala amaphumulo? Cha bo, kwamanje ngingala ePinetown ngokufunda. Oh, okay. Ubhuti uyamazi? Ngiyamazi. Umazela kuphi? Sahlangana ePinetown. Oh, khona la. And nase iza nazo. Kwase wenzakalani phakathi kwenu? Wasecela inamba yami ngamnika, sifonelana. Emva lapho sathandana. Isikhambeni kwesikhathi ke ngase ngithola ukuthi unoma wengane. Oh, okay. Yebo. Akakutshelanga uma wengane esakushela? Cha, bakangitshelanga. Okay. Because kwathi kuhambeni kwesikhathi uma wengane yakhe wangishaya ngesichitho, ngahamba ngaya kubantu ababonayo abathandazi bangitshela ukuthi uma wengane yakhe ngishaya ngesichitho. Ngase ngazama ukuthi ngihlise because ngambuza waphika. Wambuza ukuthi unayo noma wengane? Yebo, ngambuza waphika. Ngase ngahlisela kanjalo kuyena ukuthi ngase sengithola isikole vele ngase ngasuka kuze wakhe. Yini edala ukuthi ungamtshengisi ngandlela zonke ukuthi uyazi ukuthi unoma wengane noma kuthiwa uyaphila? Angisibonanga isidingo salokho because ngambuza kahle waphika wakaqhubeka wangesilile. Ekubeni uma ingane yakhe sengishaya ngesichitho. No, kodwa ngakutshela ngathi ngihlukene naye. Kodwa uma ingane yakho wabe sengishaya ngesichitho. Kokwenzakalani kwenu? Yini eyenzeka emzimbeni uma ubona ini le eyenza wabona ngathi isichitho lesi? Ngaqathi ngihanjwa yini ebusweni kodwa ngingayiboni. Emva lapho ngaba nentwala base ngibona lapho ukuthi isichitho ngase ngiya kumuntu obonayo. Walapheka ke kodwa ke? Yebo, ngalapheka. Okay. Ubhuti mhlambe ngabe usamthanda? Cha. Hayi ngenze ukuthi usaphendula mina. Ngicela umnikeze isikhathi umlaleli uthi kahle kahle ufuna ukuthini kuwena. Yebo. Bese khulumisana. Yebo, namba bunjani? Ngiyaphila njani? Ngaze ngajabula kubona. Sesisithi isikhathi. Ngibhalele ka-Black Life ngoba ngifuna ukuthi bangixhumanise nawe. Because angazi kwenzakalani. And awungitsheli lutho, awuphendula ama-calls, uyangiblokha, kufonela private, weza ukuthi mina uyayivala ifoni and angazi kwenzakalani. Mhlampe ke ungangitshela ukuthi kwenzakalani ngoba ngiyathemba ukuthi uyazi ngiyakuthanda. And into yenza ukuthi uhamba ngiyazi. So lokho kusho la ngiyakuqala manje. Njengoba sengichazile ukuthi yini eyangibalekisa kuwena ukuthi ngakubuza ngoma wengane yakho waphika. Kanti uma wengane yakho wasengifaka isichitho umuntu angikubuza ngoma wengane yakho. Ngangasathandani naye. Okungenza ukuthi konke wayikwenza ngoba yena esathandana mina. Kodwa nawe wawungakwazi ukuthi silungise leyo nto, sibone senza njani nokuthi uhambe endlela ohamba ngayo. Because uyazi ngiyakuthanda and angazi konke lokusho ukuthi why ungangitshela ngasonke lesikhathi. Ngabona ngcono ukuthi ngingakutshela because ngakubuza waphika, ngabuka ngathola nesikole. Ngathi ngifuna focus manje plan yami ngifunde. Kodwa kumina kufika kanjalo. Kufike ngathi manje khona wena osumtholile. So angazisisi. Akekho ngimtholile. Ngizoba neshow ngakanani ngoba ungitshela ngalutho konke lokho ngiqala ukuzwa manje. Ngichaza ukuthi akekho ngimtholile okwamanje futhi ngisa right. Umuthi akho samtholile okusho ukuthi into ethi sisaqhubeka nayo noma wenza njani ukuphi? Sisaqhubeka nayo. Umthando omthanda ngalo walutshengaphi? Ayikho mhlambe indlela ukuthi uhambe uyolibheka la untshenge khona mhlambe lisakhona. Hayi. Because ngithanda yena kuphela, ngimhlonipha yonke into. Gcineni mase kwenzeka kanjena mase ngimbuza ngoma wengane yakhe waphika wathi basathandana. Kodwa wengane yakhe wabe angishaya ngechitho. Uma wengane yakhe wamazi kanjani? Angimfihlelanga ukuthi khona umuntu esengimtholile. Oh, okay. Because vele ngamshiya ngoba vele sekhona. Akusho ukuthi ke waba nalo ukuthi uzuzwa ubuhlungu ngaye. Okay.
Eish. Kodwa ukumthanda ngiyamthanda. So kungangijabulisa ukuthi siqale phansi. Ngiyathemba ukuthi-ke ngoba useyazi ukuthi angithandani naye, mhlampe sesingenza ngendlela. Ngicabangani? Ngisamile nje ukuthi into engisakwazi. Mhlampe awudingi isikhathi sokuthi uhambe uyocabanga. Mhlambe uphinde ukwazi ukunikeza elinye ithuba futhi. Mhlampe-ke sengasidinga isikhathi ukuthi ngicabange. Mhlampe singakanani nje. Ngicabanga mhlampe isonto le-right. Ngiyamuzwa ngisho. Ya, ngiyamuzwa. So udinga ukuthi ubucabanga ubuhlafuna noma ufuna ukucabanga nje uyicabangela wedwa. Cha phela umuntu wesifazane yabo kufanele ahlafune, agqoke kahle, anwe yamnandi. So mhlampe uthi kuyena uzocabangisisa kahle uma uhlafuna o uzozicabangela nje uwedwa. Hayi ngizocabangela ngingedwa. Awudingi lutho nje. Lutho. Ayi ngathiza nengozi ke le. Ukuthi angadingi lutho. Ish. Ucabanga ukuthi ukwenza kanjani? Because bese ngekho enhlizweni yakhe. Uyena uzwayo. So angeke ngimphikise okwami nje ukuthi ngimlinde. Okay. Okungangijabulisa kodwa ukuthi ngiphinde ngibuyelane naye. Okay. Ngicela ke kodwa ke mekwenzeka abuye avume ukuthi abuyelane nawe umthembise ukuthi asikho isiciso asazo esisizomkinatela manje. Mambamba ngiyakuthembisa. Njengoba ngakutshela sekuqaleni ukuthi ngiyakuthanda wena wedwa. Namanje ngisaphinda. Ngizokunika uthanda ngika lona lisakhona ke kusalithathile. Ngiyakuthanda. Okwenzeka kwangayona inhloso yami okwenziwanga futhi mina. So konke sorry ngiyaxolisa ngiyakuthanda kucela ngixolele. Isikhathi osicelile ngizokunika sona. Ngiyabuzwa. Yeah. Mhlawumbe abakujabulisa lawo mazwi. Anza. Akujabulisa lawo mazwi. Anayi so. Yabo mase smile mina ngiyazi sakujabulisa singabheja ke sethi lokugcina. Cha. Kodwa ngabe wazi usmile. Ayisiyalwina bafolo uthanda bo mase ucindezele nje. Ish Ase sacabanga ukucindezela nawe, yabo? Because usa smile at least ismile sakhona okusho ukuthi mhlambe ngiyenze ukuthi khona le yanto le encanyana edinga ukuthi nje ivuselelwe kabusha ibhonwe phorishwe nje kube right. Hayi ngoba sengibonile hayi asithembe. Mama ngiyabonga kakhulu ukuthi sihloniphe ufike noma ngabe kuthiwa ubongazi ukuthi ubizelwane kodwa nje ngiyabonga isikhathi sakho. Mbuka lapha ekhaya mina nginethemba lokuthi hayi izohlangana into. Hayi izohlangana futhi izohlangana nginethemba elikhulu. Mase babuyelene ke sizobuya sinitshele ukuthi hayi sekuphinde zaduma kamnandi. Ngicela ukuthi ungakhohlisi ukusubscribe, ulike, ushare mina ngithanda kakhulu. Bye.